Ishiphelene uMgibe exwayisa yena-ke uKing Bhaka inyanga edumile. Mbukeli kubingelele ngiphinde ngomukele kwesimanzonzo sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi. UMgibe-ke uxwayise uKing Bhaka ngayo-ke laphana-ke inyanga esafifusa laphana-ke kuwona-ke uTikTok eyibiza igama layo ngempela-ke okunguThabani. Mbukeli-ke uKing Bhaka ngempela-ke usehlangene kakhulu noma-ke usenakho-ke ukuvela-ke ehamba nayo-ke le nyanga uThabani. Mbukeli-ke yena-ke laphana-ke uMgibe uxwayisa uKing Bhaka ukuthi-ke akayikhiphe ekhukhwini noma-ke ayeke ukuhamba nayo-ke le nyanga, njengoba-ke le nyanga ivamise-ke noma-ke esho nje laphana-ke yena-ke uMgibe ukuthi-ke yenza izinto ezingekho right kwezinye izinyanga. Mbukeli nazi-ke ividiyo yakhe-ke uKing Bhaka neyayo-ke laphana-ke inyanga uThabani. Mbukeli siyabonga. Bheki King Bhaka ozala bambela Bhaka Bhaka zimbalwa izinto engifisa ukuyikhuluma nawe namhlanje. Oqala Bhaka ngicela ungikhiphe nanga umfana ephaketheni lakho. Lo mfana unolimo olubi, ukhuluma ozakwenu okungezinye inyanga kabi. So lokho kwenza ukuthi wena zikubuke kanjani ezinye inyanga, kwenza ocolleague bakho bakubuke kanjani Bhaka. Uma uzogcina umfana onje njengalolimo olubi njengalo oyikhuluma ngabe ezinye inyanga njengalo eceni kwakho Bhaka mina kuningi sengikubonile kwakho osukwenzile Bhaka kulomhlaba nasendimeni yokulapha. So angingaqedwa ke ilembongolo le. Oqala Bhaka into engivuma kuyona Bhaka ngiyakuvuma ngesilonda. Bhaka uyaselapha isilonda. So kaningi Bhaka uprovela abantu ubenzele ukuthi Bhaka uyasishaya isilonda. That is chapter 1 Bhaka. Chapter 2 Bhaka ngakugcoba mina lapho ngakunika ngakuhloma uphapha legwalagwala that time utshela lo mfana owayenesisende amasende amakhulu ayelenga la ezantsi wathi ayikho inyanga yomsiza ngaphandle ukuthi akahambe yohlinzwa ebese uyabuza umkhipha inyoka le engaphakathi. Lo mfana wesefile ireza kusiwa amasende akhe wafika naBhaka into wathi nje akahambe qala umfana yohlinzwa bese buya kuwe. Ngakugcoba Bhaka exactly kwenzeka kanjalo Bhaka ngempela umfana wasinda kumanje umfana ubhizi uyafenda kumanje. Chapter 3 Bhaka Bhaka ngakuvuma nkathi ulokuza ugobisa le nyanga yalemntu bathi bale lengagezi umkhwanazi wayenza yesakuwe yes eyidixe njalo engagezile enjalo wafika mhlawulisa imali wamgweba waxolisa futhi even now we meet wena Bhaka ngoba usufuye nje leliphixiphixe leli. Chapter 4 Bhaka wangiqedela isikeshi sika 2+2 ngasiboni sidalo mina enogwajo kusona ngasiboni nguwe kuphela eBhaka umuntu wafika eqala wasitshela isikeshi lesi amasimba la inqwaba yabantu esizohamba ku2+2 ithi iyothatha lento kade umbhedo. Ngakuvuma cha eBhaka uyinkunzi Bhaka uyinkunzi osiyana. Wase Bhaka wathi ukhele Khumalo ngeke azaboshwe. Ngenzeka inani wathi ngeke azaboshwe Bhaka. Akwaboshwe. Dololo. Hey we Bhaka kuningi mfowethu. Kodwa ngo2022 I think ngongose late suphela unyaka. Bhaka inyanga ifuna ukwenza ngazi ini esengabhida. Bhaka wavele wanqaba nje wala waphetha. Osiyane. Ana Bhaka bona Bhaka mawuvunywe yimi akekho umunye umuntu obuye futhi akuvume ngaphandle kwami. Uyinkonzo wosiyana uyinkonzo icoco hamba balapha Bhaka shoyo kuMgibe. Uma ngabe uMgibe ebona ukuthi uyinsizwa ayikho inkinga ayivele kuyobhukwa iring aphume nami eringini bese emva kwaloko evuma ukuthi bhuti umdala wabhuti uyayifaka induku bhuti umdala lokuzozama la ngekumlelela ahambe vula iring ezovuma kahle bhuti umdala baphembu cha angisabi
So yini into ngathi ngiyayesaba mina saba laba bantu kodwa yona nyanga yangelapha uzithu kanjani uzikodwa yena siyabona la yancethezwa ufile vele ukhamba umgibe ningamtheka nimfake la mawuthi yakuphakamisa ukuthi uzikodwa wamelapha kusho ukuthi uzikode akamelapha angaphela ngoba thina siyambona nje usuza kanjani ehamba umuntu ephila usuza kanjani umuntu ephila ngabe ngibuza nje angilwi ngoba ngiyazi nina niyathanda ukulwa nizobe senilwa izimpi zenu ngama hayi mgibe bhuti umdala umgibe hey nizontanga yini ngobhuti omdala yini inkinga yini ngiqhoshwa yini imali yini ngiqhophayo nosiko yebo bhuti hawu zikode ngwethemba uyonqeduza lapha kumgibe yebo bhuti uyabheda umfana bhuti yebo bhuti hawu zikode ngwethemba phela uzikode ke uyena umuntu ke bengimethemba ngithi hayi uyamuzwa yashaya ngiluma kodwa ngapha uyakhuluma kodwa ngapha yangiluma iqiniso liphethe kodwa ufuna ungiluma still lungile phela wena weswele yini yabona ke mina ke babhemu yabo mhlambe sengingasho kwilist yami yabo ukuthi uzikode mhlambe sengingambheka ngeliso lokuba serious